uNkulunkulu akakulonde Philip Bishop from the past town lo chaza amaphupho namba ke senza kube member kuphela so ngo9 to 5 on WhatsApp Monday to Friday kuphela 2 years online I mean baba njani ngizibophe ngimile into ngicela ukubuza cha ubene nje she's a woman uma uphupha unentshebe umuntu esifazane kungasho nakho mhlube khona besala ngaphandle but nake sikuzamayo esikwaziyo so one ngokwesintu uma kwenze uphuphe unentshebe kuwuphawu luhluma ongwesifazane lokhu kungavela ngoba wena umuntu wembetha amakhehla noma kunekhehla likwembethe noma eliphakamayo kuwe elibusayo kuwe elikubusisa ke ngodumo nangenhlakanipho nangesithunzi namandla nje kanye nesibindi kanye nogqozi lokuyimela nokuthi ube umuntu olandelwa abantu emkhakheni wakho so mostly abantu laba abantu suke sithina abasuke bezoba nalo udumo asuke behlakaniphile asuke benesithunzi besasho behlonishwa asuke benamandla okwenza izinto zenzeke asuke benesibindi banogqozi yabona belandelwa abanye abantu futhi so ngabe umuntu omelaphi noma nje owuzenzela ukuthile emkhakheni wakhe kodwa 2 kwezinye isikhathi uma kupha unentshebe kuwuphawu luhluma ongwesifazane lo ngasho lingenzeka uzokuba namandla nje okuzimela uzobheka uphinde ube umuntu noma ke futhi wengamela umuzi wakho uphinde wenze umsebenzi nemisebenzi efanele ukwenziwa abantu besilisa 3 kuyenzeka uma uphupha unentshebe ubophawu luhluma ongwesifazane olusho ukuthi ke kungenzeka kunomuntu wesilisa oyilungu lomndeni ongekho njengamanje ozobuya empilweni yakho ngabe boyfriend yakho ngabe umyeni wakho ngabe indodana yakho ngabe omunye umuntu osebudlelwane nawe noma usondele nawe ozobuya kuwe empilweni yakho 4 uma uphupha unentshebe kuyabe uphawu oluhluma unentshebe uma uwesifazane lokhu ngabe ukhomba ukuthi mhlawumbe uzophila impilo ende ngoba u-strong nesibindi uyakwazi ukuzimela 5 kwabanye abantu uma uphupha unentshebe kuyabe uphawu olubi uma ungwesifazane ngasho kungenzeka umuntu wakho uma uthi nomuntu manje usevele wakubiyela ke manje ngemithi ezobe seqosha amadoda iwenza amadoda akwesabe ngoba lo muntu akafuni abantu besilisa bakulandele bazobona wena njengomuntu onendoda njengomuntu onomuntu wakhe yabona mabe buka babojalo unestress akani cha ilo usekusebenzile wena ngalento umnyama ibhanye ngesichithoke yabo so uthanda vele bathi hayi lona unomuntu wake bekuyeke lona unomuntu wake bekuyeke siyabona bless you